viki leli lesinga namhlanje Sunday kuleli viki leli kodwa lizoqala ngizobe ngikhona ngaseNatal ngizokwehla ngolesithathu ngiyacela silink up efethu si record something even if singaqedanga but ngicela ukuthi sisebenzisane uneyiphimbele imnandi kakhulu mfethu ngicela sinabanye bakujabulelile okwenzile mfethu hayi sabonga kakhulu hayi ungakhohlwa just inombolo bafu ukuthi nasizokwazi usixoxe yabo nami ngi-update ukuthi hayi sesifikile i-studio sisixhume ngala warawara hayi alright wethu ningifollowe kanti follow isho phansi bafethu uyayideserve le follow hayi phansi yabonga kakhulu ha nayi management yami la i-agree bafai yanyiwe sizokhuluma mntama lekelela yebo nami ngiyalekelela okay bafethu hayi-ke ama-audition yanamhlanje avalwe on a very high note. Siphethe uPulse, siphethe the two ladies. I think okwamanje sivale singathatha abantu abawu-10 singakenzi nengoma eyodwa. So yeah, nizobona ngathi sesirekodile okwamanje sivale kanje. Yeah, nithini? Repeat please. Busani. Yeah. How? Says, yini uthi nonsense? Bongani. Ayashesha nama comment pheze ngifuna ukufunda. Asinebusana mfowethu. Ubusana okugcina. Ukuthiwa busana. Ngiyabona mfana. Ukhona yena ubusana la kwamalokhu njani? Akekho nje mfethu. Kuma request. Bafethu ubusani akekho la kuma request. Nanko. Hola. Ngena sesidwala. Yo, kade ngicela. Yo. Mfethu usixolele bafo usixolele. Okay ithi. Namhlanje sekakene babies. Bakishana masuitcase nina my ladies. Some place sohlala nyama elisto. Nabo 30k baphuma njengama hey. Ay, namhlanje sekakene babies bakishana masuitcase nina my ladies. Sama ngeplane sohlala njengama eli. Nabo 30k baphuma njengama bench. Sabelani wema. Nathi so flesh nesbiza